Oh baby, uyazi phela ngitshela. Ulo Jay-Z usevele wamphila futhi uBeyonce vele wamithisa manje. Wamshanga maweleke manje. Ayi. uJay-Z uyenza lento. Uyasathi sibuka lokho kusha kuyingane. Wavele wamphinda. Hayi. Jay-Z baby. Hayi ngiyakutshela wena. Ngabe ngiyakutshela baby ukuthi angitshela ukuthi makunjani mhlawumbe. Cha phela ngithi ifone ngena Facebook awunayo ngithe ngikutshele. Busy uncumana no Beyonce no Jay-Z abakhuleliswa naye mina ngikhuleliswa nini kahle kahle. Hawu bengazi phela mina baby uthi usuyafuna ukukhulelwa. Kufanele ngize ngicela ukuthi ngicela ukukhulelwa. Wena awuboni ukuthi ngiyafuna manje. Odwa ngayenza bonke abanengane manje mina nangane. Cha phela baby abenga. Cha angilandile lutho bengithi mina ngixoxela ngendaba kaBeyonce no Jay-Z nje ngoba ifone phela ngakho ukuthi leyo ugadela nezindaba zabantu ugadela nezindaba zo Jay-Z nasaziwa wena abakhulelwe baziwa wena ungikhuleliswa nini mina ngikona nini ngani ingakho leyo ile nkinga yakho uyathanda ukhamisela into zabantu ngabukhamisela mina umithisa mina ubhizi uyahamba uyabumlomo Beyonce mina uthatha umnandi lo ngidakhe ngabe mabheki shawa abantu Pero bethi ngani nawe you next Kuthe kube ningane mina ngilindo